ukhunjulwa yilo muntu. Nikona bazalwane ukhunjulwa umoya wakhe lo muntu angazi nayo. Umuntu othandana naye nikona bazalwane noma engekho eduze kwakho kodwa kuwe ngaphakathi. Manje lo ongene kuwe ngothando lwakhe kuwe ngothando lwakhe wenza ukuthi ukhumbule lo sekulo umfonele. Niyayizwa lo uJesu usezulwini kodwa ukithi ngomoya wakhe wengcwele. Ingakho iBhayibheli lithi ongenawo umoya kaKristu akasiyo kaKristu. So kubalulekile ukuthi ube nomoya kaKristu. Yes, ukuze umoya kaKristu ukwenza uhlangane noKristu. Umoya kaKristu ukwenza uhlangane noKristu. Okay, nigga, how do you perceive of God? If not, we're going to get it. What do you try to worship? Now, so we say, and so we say, go again, then this is always a person of West. Who make bands at street, house of fruit and music, or Catalan, or Zolamakas, who's a cool music. Moja sebuya ufani sono naye niyezo siplese stop is Kristo akati umvezi emlama emkati. Now leti Bible mai kama nacho nyambondo yake ya kazungula nje ya kazungula raundi ya kutoka nathi ke masuka lathina sino Kristo sizofana naye njengoba bonke bephuma ngathi umhlophe yonke yonke le whiteness iglory kaKristu iyithi ishintsha imizimba yethu iyifanisa nomzimba wakhe. Njengamanje mawusindiswa ufana noKristu ngokomoya, uma ibuye uJesu uzofana naye ngokomzimba. Yes, uma ukhula enkosini ufana naye ngokwesimini ngokwenkambo. Lithi iBhayibheli mawubeke lo mqondo wakuKristu. Once umqondo waKristu bekuwe nenkambo yakhe iba kuwe. Now once usindiswe mawumbela uJesu kuba umntwana kaNkulunkulu, le ndawo ewumntwana kaNkulunkulu kuwe ile ndawo efana noKristu. And then mayibuye uJesu esebuye kwesibili uzofana naye ngokomzimba, uzoshintsha umzimba wakho. Njengokushintsha kwenhlama ibe isinkwa, ishintshwa yini? Umlilo. Nathi ukushintshwa komzimba wethu ube senkazimulweni uzoshintshwa umoya kaKristu esimamkele. Ubana bayizwathe ngisho. Amen. Now sitheke namhlanje sifuna ukukhuluma ngokuza kwakhe for us nokuza kwakhe with us. Asho ukuza kwakhe for us. Ukuza kwakhe with us. Now mayizolanda thina la kunje kusuka thina simhlangabeza. Right? Mayisebuya nathi siza naye sesihambe ezulwini la vele la sesikhazimisiwe sesinikwe nemqhele sesivele emshadweni ezulwini sesihambe ezulwini. Now uma sifika la emhlabeni siza noKristu kuzoqala umbuso kaNkulunkulu phezu komhlaba. And then there will be peace for 1,000 years. 1,000 years. And phezu komhlaba ke wonke umuntu okholwayo osindisiwe uzolawula phezu komhlaba kanye noKristu. We will be setting everything for the eternal kingdom. This 1,000 kingdom is preparing the whole creation for the coming eternal kingdom. Niyayizwa nje ngisho? Right. Okay. Now, kune drawing la angifuna siyibone about the coming of Jesus for us. I guess esingene la. And the coming of Jesus with us. Now, niyabona ke diagram. Yes. Yeah. Now, if that is the first coming of Jesus, yeah. That is 2,000 years ago. Weza ezele bonga
ezothwala izono zabo enikelwa uNkulunkulu njengesipho esivela ezulwini. And then after that kuqala isikhathi esibizwa kuthiwa isikhathi somusa la uNkulunkulu ebhizi akhe ibandla lakhe isikhathi esiphila kuso phela. Now thina njengamanje niyangizwa sila sisekugcineni kwalesi sikhathi. Into ezokwenzeka manje ukukhuphuka nje ubona la ukuhlwithwa kwabantu la uJesu uJesu wayezolanda thina akeze emhlabeni uma emkhathini simhlangabeza. Tell makhelwane uJesu wayezolanda thina akeze emhlabeni ugcine emkhathini ube thina simhlangabeza. Njengabantu mabeshada nje uthi mayingena umakoti umkhonyana esemngala asuke umkhonyana ezenjani bahlangana kuphi sheshana noma manje umshumayeli ngiyafundisa bahlangana kuphi bese ke bese beyaphi baye la kade khona abantu umyeni athatha umakoti ukuthi umakoti azoba lapho engekho into echaza ukuthi uma ibandla lihlwithwa ngoba kunemfundiso ethi sizophelela emkhathini. No, umkhatha akuyona i-destination, i-meeting place. Sizoyifunda encwadini yabaseThesalonike. Niyayizwa bazalwane? Yeah. Now, uma sisuka la, uma sesihlangane noKristu lapha, umkhathi lo la sohlangana khona. Njengomakoti, wonke umuntu osisi ungumakoti kaJesu. Niyezwa? Wonke umuntu osisi unjani? Yeah, sizindlalifa kanye naye. Yabona? Ifa likaKristu elapho. Ngoba uyi-covenant. Leli gama umakoti lisho ukuthi uyi-covenant. Ushadile. Another name for marriage is covenant. Amen? Igama lomshado uma ubheka noma i-secular world isishintshile igama lethi covenant yalenza igama lethi contract. That's why umshado yanamhlanje sichitheka kalula ngoba iyi-contract. Kodwa ngokwesimiso sikaNkulunkulu umshado uyisivumelwane, uyi-covenant. Now i-covenant is binding. Yes? And the covenant ayisebenzi lingazange lichitheke igazi. Now, so i-covenant relationship part with noJesu is eternal. Yes? Yeah. Mawuvuma uJesu njengenkosi nomsindisi usuke ungena kwi-engagement noJesu. Uma efika uJesu la siyobe siyongena kwi-wedding ceremony. Uma i-marriage officer kuzobe kuNkulunkulu Baba. Umyeni kuzobe kuJesu. Umakoti kuzobe kuyibandla. Ngilalele nonke bazalwane. Umetron of honor kuzobe kuMoya Ngcwele. Office njengamanje Moya Ngcwele. Osilungiselela umyeni. Uyena okutshela noma zange ukhulume kahle, athi ukhuluma kahle. Athi hlambuluka. Uyena owenza umakoti abe muhle for the coming bridegroom. Yabo awuzenzi wena wenziwa umetron of honor ukuthi ube yinto. Umakoti akazenzi uyenziwe. Nikhona bazalwane. And asizuhamba sodwa ukuya emkhathini sobe siphelezela uMoya Ngcwele. Ningilalela? Yeah. So sho tell makhelwane sobe siphelezela uMoya Ngcwele. Uma siyohlangabeza uJesu. Yeah, njengo-Isaac. U-Isaac u-Abraham wafunela u-Isaac umakoti. Niyakhumbula? U-Abraham wafunela abantu. U-Isaac uyini ku-Abraham? Yeah. Now wathuma abantu u-Eliezer ukuthi ayofunela abantu indi wathola abantu uRebeka. Now ngifuna siboneke manje ngoba iTestament elidala lisithunzi seTestament elisha. Yes? Isho tell makhelwane iTestament elidala lisithunzi seTestament elisha. Now uAbraham umele uNkulunkulu Baba, God the Father. U-Isaac umele God the Son. U-Eliezer othunywe ubaba umele God the Holy Spirit. Yingakho uJesu ethi ngiyocela uBaba, uMoya Ngcwele angishiyi nodwa. Ngesikhathi uJesu esehamba, uthi angifuni ungishiya nodwa, angizonishiya nodwa, kodwa ngizonishiya nomduduzo uMoya Ngcwele. Engizomcela kuBaba, uBaba amthume. Now, uMoya yebo. U-Eliezer umele uMoya Ngcwele. U-Isaac umele ubani?
uJesu indodana uAbraham kumele ba God the Father uRebecca kumele ba uRebecca umakoti kumele ingakho lithi iBhayibheli wabuzwa uRebecca ukuthi uyahamba nale ndoda lithi iBhayibheli wavuma wathi uyahamba now kusho ukuthi ngamanye amazwi umakoti uyena ozivumela malibonke igama lenkosi now ngesikhathi uRebecca evuma ukuhamba noEliezer yes amen welcome Eliezer let God has helped me okay oh God is my helper liyafana negama eliLazarus now mawuhlangene noMoyingcwele uhlangene noEliezer uhlangana noGod is my helper hey Nkosiyami you don't help yourself you allow God to help you hey because God is not after your ability he's after your availability hey Nkosiyami you don't need your ability kulento uNkulunkulu akubizele yona niyangizwa bazalwane yeah kulento yensindiso your ability does not count God does not need your ability yingakho ensindisweni akungena abantu abaqualify ensindisweni yangizwa ngitheni no insindiso akuyona abantu abaqualifyayo ensindisweni akushiwo ukuthi uzani nonke nini enikwazi ukuphila ukungcwele kuthiwa yizani nonke nini enezolelo ensinda nenkhathele ngoba nama-qualifications akhona amen now the coming of Jesus for us here niyabona indlela enkonzo niyabona igama church now isikhathi lesi sisebanga lesi now siqale ngemini yePentecost imini yePentecost imini yokuzalwa kwebandla niyangizwa imini yePentecost imini now le gama Pentecost lisho the 50th day now from here up to where we are it's about 2,000 years and 2,000 years is the time that is given to us silungiswa for the coming of Jesus and lawo 2,000 years esonikiwe usuyaphela noma usuphelile ngishilo sisiphila esikhathini somusa siphila kwi-extra time nikhona bazalwane manje tshela makhelwane ukuthi akusona isikhathi sokuhlala now what is this ubona bayibona le it's a star yabona now this is the coming of Jesus for us mayezathi ezolanda thina he is the morning star mayezolanda thina he is the morning star morning is the dawn of a new day amen yeah morning is the beginning of a new day tell makhelwane morning is the beginning of a new day now njengoba kuthiwa is the morning star a morning star is the star evela after ngizothini kade umnyama kakhulu in fact it's a star echaza ukuthi ukusase kuyasondela it is the last star ngesikhathi ngo-9 11 12 iy'nkanyezi zisuke zikhona emkhathini kodwa masekuzosa zenze njani iy'nkanyezi now i-morning star ayibona inombala inkanyezi ejwayele ukuvela abaningi besalela nyangizwa bazalwane now kubhaliwe la uJesu ezolanda thina kubhaliwe nabona la kuthiwa rapture urapture kusho ukuhlwithwa kwebandla amen to be snatched uyabona ukuthathwa uphuthunywa kuthiwe shwi uyabona yingakho manje ngithanda ukudlala leya clip leya yalo mzalwane othi uJesu angabuya noma yini bese kudumizwa ngiyacabanga ukuthi akuzuba quiet uma uJesu elanda ibandla lizodumizwa ngandlela thile and lento izokwenzeka ngokuphazima kweso asho so ukuphazima kweso now ukuphazima kweso it's not idiomatic no it's a reality
It's a reality. And now uphazima kweso is a fraction of a second. It's not even a second. It's a fraction of a second. Within that fraction of a second, kuzobe sekuvuka abantu emangcwabeni, nikona bazalwane, baguqula imizimba yethu, thina esisekhona singakayi emangcwabeni, saguqulwa, sahlangabeza uJesu emafini, wajika nathi wangena kwelesithathu izulu. Lo nto izokwenzeka ngokuphazima kweso. Ingakho iBhayibheli likufanisa njenge lightning from the east to west. I-lightning iyashesha. I-lightning mayiqhamuka ayishayi slow motion. Yenibona? Kangoba i-light, movement of the light is faster than the movement of the sound. Ingakho kusha umbane eqala emveni kwalokho bese yaduza. Lezinto beyiqale kanye kanye. Kodwa because they travel to your eyes and your ears. Now the light ifika kuqala emehlweni yakho, but i-sound yokuduma kwezulu edalwe nikona bazalwane ya umbane i-sound ifika kamuva. Now uJesu akeze uhamba njenge sound mayizolanda thina, uzohamba njengombane. Now that is the reason ukuthi weke manje masihlale sinjani, si ready ngoba nje noma siyazi sizini kodwa asilazi second uJesu azobuya ngalo kulama second esiwaphila. So angasabuye ulele embhedeni, angasabuye usebhasini, angasabuye udrive i-truck, angasabuye uthosa amaqaba, asale esha. Abanye uyobuya kuJesu besashaya istep, yabo beyoshaya Jesu. Bashaya istep likhali icilo nto yabo. Asihlale sinjani? Tell bakhola kuhlala uready. Ngoba isikhathi sokuzonda umzalwane nokucasuka ukuze phela isonto. That is not the way to be ready for Jesus. Ngoba abanalelo themba lithi iBhayibheli bahlale beyihlambuluka. Uma ngithe kuwe ngizokunika ilift siye eGoli kusasa. Ngizodlula la ngo6. Mase ngiqhamuka uphume eminyango ugqoka amaphetshana. Were you ready for me? No. Ngoba ngikutshelile manje, ngikutshelile isikhathi ukuthi ngo6 ngifuna siyasuka ngo6. Yeah. What? Usufikile? Usho namaphetshana. Usufikile? That is not the way. Tell Makeme that is not the way. Now, my children of land of 6, finna go ready by what time? 5:30. If you're not, also man colors and put him on Mighty Zotolan dictator was 6 when over was 6. Footing no move was 6. Who can foot me so good? Who beg a man's? Okay. Scott Castle beg a man's okay. What was a man? Let's take off. What if we were 6? Also, Lando now. Glory to Jesus. Now, this is the time of Jesus for us. Hallelujah. Now, this is the time of the church on earth. This is the image of the beast. Yes. Now, as I triple 6. Isikhathi lesi esizovela emhlabeni esibuhlungu. Kodwa ibandla lizoqala lihlwithe before ungene lesi sikhathi. Sizosichaza lesikhathi lesikhathi namhlanje. Kulesihlanu ungaphuthela. So besichaza le. Uthi kuzokwenzekani emveni kwibandla selihlwithiwe. La sihlangana noJesu la. La abangcwele la abazosuka la. Abanye bazosuka kuphi? Njengoba kwale grave bazosuka emathuneni. Sihlangane nabo emafini. La emafini. And then emoyeni siyohlangana noJesu, meaning in the second heaven. Amafu is the first heaven, atmospheric heaven. Umoya noma inkanyezi, izulu lenkanyezi is the second heaven. And then this one is where God is, the third heaven. Where Jerusalem is. Now, the first heaven eyokuhlangana kwethu thina sonke sihlangana nabavuka la
ekufeni bathola imizimba emisha thina esingakafi sovele sishiphe imizimba bese sihlangana nabo la kwizulu lama-atmospheric heaven bese sehlala noJesu kwi-steady heaven, heaven of stars bese sohlala noNkulunkulu kwi-that heaven. Izwi lokuqala ilokuhlangana kwethu sonke thina esikholwayo abazalwane base-Amerika nabase-China nabase-Russia nabavuka ekufeni sohlala sonke kwi-atmospheric heaven, and then kwi-second heaven engale kwamafu siyohlala noJesu, kwi-third heaven siyohlala noBaba sesihamba noJesu, kwi-first heaven yokuhlangana ibandla lonke lihlangane libe imbumba lonke, kwi-second heaven ibandla silihlangene liyohlangana noJesu, kwi-third heaven selihamba noJesu manje siyohlangana noBaba. Ngiyayizwa le nto? Now here this is the coming of Jesus. Esekuya ngathi uma sihlwithwa thina la sihlangabeza uJesu la as a morning star, uma ezolanda thina he is a morning star. I-morning star ayibona nombani, ibona o-watchmen, abantu aba-watchmen, ikona o-watchmen ibona abakwazi ukubona inkanyezi, ikhona abazona. Yes. Now but uma esebuya la ezobeka unyawo lakhe phezu komhlaba phezu kwentaba yomnqubo, he is called the son of righteousness. Ingakho manje kuthiwa bonke amehlo ayombona, ngoba ilanga libonwa yibo bonke abantu, kodwa i-morning star ayibonwa yibo bonke ngoba abantu now uma ezolanda thina sobona kumehluko manje sozifunda la lezo zinto. Now uma thina umehluko phakathi kwe-coming of Jesus for us the coming of Jesus with us is 7 years. Tell me, umehluko phakathi kwe-coming of Jesus for us, the coming of Jesus with us is 7 years. Tell me, now, some trace are going to separate. Simtata. 7 years. Uqala from chapter 6 emhlabeni up to chapter 19. 7 years. Ukuhlupheka. Ukuhluthwa kwebandla kuyavela lapha in the Old Testament. Kuvela as a type of uNoah engena emkhunjini. Nikona? U-Enoch ehlwithwa. U-Enoch wahlwithwa before uZamcolo ufike. Wayezulwini engazange akubona ukufa. Ngoba nawe izwa ngisho. U-Enoch wayezulwini after emveni kwesino 300 years. U3 in number of resurrection. Yes. Yes. uNoah wafika uZamcolo ena 600 years. Yes. 6 is the number of men. Tell me 6 is the number of men. Ingakho uma imoto yakhe isihamba phakathi kwabantu kuthiwa ama-kilometers imoto mayisihamba la phakathi kwabantu kuthiwa bani? Mayihamba lapha enkangala ko-N2 ko-N3 120 angithi mayihamba phakathi kwabantu bani u-6 basobha ku-6 mahamba phakathi kwa-6 mahamba phakathi kwabantu. Hallelujah. Mahamba phakathi kwabantu mahamba phakathi kwa-6 malibonke igama lenkosi. Ngiyazwala. uZamcolo wafika nini? uNoah eneminyaka emingaki? 600 years. Kwachaza ukuthini lokho? I-judgment phezu komhlaba izofika after 6,000 years. Or if you like, more prophetic language after 6 days. After 6 days. Now, umuntu wenziwe ngosuku lwesingaki? Mawufuna uGenesis 1, wenziwe ngosuku lwesingaki? Lwesi-2. Guess what? Why wenziwe ngosuku lwesi-2? Ngoba wenziwa ngosuku lwesi-6 in the Old Testament. Already kunento kuyikhombayo in the New. Yes? Tell me, the Old Testament is pointing to the New Testament. Yeah. Glory to Jesus. Now, uma enziwa ngosuku luka-6 kwakunento kuyichazayo prophetically ukuthi umuntu uzobusa umhlaba for 6,000 years. Each day stands for 1,000 years. That's one.
Siyabuyela kwi-second coming of Jesus for the saints. Ake sibone lapha 7,000. uNkulunkulu usebenzeke izinsuku engaki? Uma ufuna Genesis, izinsuku engaki? Ezo-6. Oluka-7 wenzani? Hayi ngokwekhathele. Wayengaphumuli uNkulunkulu ngokwekhathele. Kodwa it was an ordination ye-rest. Ukuthi wayeprofeta ukuthi 7, on the 7th day there will be rest on earth. I shall say on the 7th day. There will be rest on earth. Now that is why Moses ebiza abantu kuye ufuna nilalele uMateyu 11 verse 28 uthi izane inkono ke enjani nenjani izonika. Now 1 eBhayibhelini is the number of God, 6 is the number of men, 7 is the number of rest and perfection. Say 7 is the number of rest. Now uJesu kumele u1 because he's God the Son. So ubiza abantu umuntu uthi izani kimi nina nonke njani. Now umuntu kuyinamba yakho u6 ubizwa ubani 1 manje makuhlangana u6 no1 uphuma bani 7 usho. Now kusho u1 uthi is ubiza u6 uthi woza kimi ngoba u6 inamba yomshikashika kuthiwa uyosebenza ngezinsuku ezu6. Umthetho umnika abantwana baIsrael izinsuku ezu6 sebenzani, ngezinsuku ngosuku ka7 phumulani. Yes. Now u6 inamba yomshikashika, u6 inamba yomuntu kodwa u1 inamba kaNkulunkulu. So makuhlangana u1 no6 uyaphela umshikashika empilweni ngoba kuvela u7 osho irest. Niyangizwa bazalwane? Now zonke lezi zinsuku ezazi lapha kuGenesis zazichaza something. Manje thina ngokwe timetable kaNkulunkulu sisosukwini luka6 njengoba sithi 2012 nje usuku luka6 nalo sekuyaphela. Uma luphela usuku luka6 usuku lukabani? Luka7. Uma luphela usuku luka7 usuku lukabani? Luka8. Usuku luka8 eBhayibhelini usuku lokuqala lweviki. Usuku ka8 eBhayibhelini usuku lokuqala evikini. Usuku lokuqala evikini ngokweBhayibheli uqala Sunday, not Monday. Ama-date ashintshwa ukufika kweRoman Empire, kodwa nje uSunday bekuwusuku lokuqala leviki, uSaturday bekuwusuku lokugcina, usuku luka7. Ingakho uJesu evuke on Sunday. Yes? Why avuke on Sunday? Because Sunday is the new beginning, is another week. Nilale? Ngokomthetho la uSunday. Sunday, first day Sunday. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, 7th day. Bese siphinde sithi Sunday. Manje masithi Sunday sisho usuku luka8 olusuku lokuqala in the new week. That is why uJesu evuka on Sunday, because uvuka on the new week. New week usho new beginning. Now that is why once ungena kuKristu nikona bazalwane you enjoy lento kuthiwa new beginning. Uba isidalwa esisha. Now inamba kaJesu mawushintshe igama Jesus ulishintshe ulenze inamba lithi ivalue yegama kaJesu is 888. Asho sonke 888. Now kusho ngamanye amazwi o8 abathathu abasho new beginnings. New beginning in your spirit, new beginning in your soul, new beginning in your body. New beginning in your spirit, new beginning in your soul, new beginning in your body. But before utole u8, utole u7, you enter into rest first.
and then you start afresh. You are born again. You enter into a new week of your life. The old week, yokuzalwa kokuqala, uzalwe esonweni, liyavala. Then you begin a new beginning. Into endala ziyadlula nokuthi wakhipha isisu, izulu liyayikhohlwa lona. Malibheka likubuke ngathi awuzange uqala wena usenze so, because we have a new page in your life. Yes. I guess we are. So it has about masters of science of Jesu. I guess, yeah. For 6 days. Say 6. 6. Now, 6, I'm doing. Unendo show food. 6, 1, 5. I should say 1. 5. Sit up on 1, Meleba. Yes. 5 years, Mele. Umele uNkulunkulu esemsebenzi umele igrace. uNkulunkulu uthe masenze abantu umfanekiso wethu asho sonke masenze. Lithi iBhayibheli umsebenzi wezandla zakhe asho sonke izandla. Now izandla zinemini ngani? Ingakho ama ministries are busy akibandla e5. Now masenze kusho uNkulunkulu kusho 1 uthi masenze kusho uthi asisebenze umuntu. Now u6 lo uhlanganise u1 no5 asho ukuthi u6 uhlanganise 1. 1 is God, 5 dealing, 6 with men. I show 1 God, 5 dealing, 6 with men. Why you want 6 prophetic entry? Nikona nonke bazalwane? Yeah. Ngoba yonke into yakhuluma eBhayibhelini ngisho izinamba ziyakhuluma. Zine messages each. Asikwele emuva ngenkutho. The coming of Jesus for us and the coming of Jesus with us. Asho sonke. Now, but mayizolanda thina it is secret. Mayizolanda thina. Mayeza nathi it is open. Zonke izizwe ziyambona mayibona. Kodwa mayizolanda thina uma phezulu anganinyathele emhlabeni. In fact, the coming of Jesus for us is one of the signs of the second coming of Jesus. Amen. Tell me, the coming of Jesus for us is one of the signs of the second coming of Jesus. Now, he is not coming on earth, Maizolati. He waits there in heaven, in the second heaven, in the air. Kusuke thina simhlangabeza. Umhlaba awulazi unyawo kaJesu Maizolati. But mayisebuya nathi, nikhona bazalwane? To establish the heavenly kingdom on earth. Uma eseza not as a savior, but as a judge and a king. Engasakhweli imbongolo. Mayezosiza izwe lonke ezonweni zalo ungena eJerusalem ekhweli imbongolo. Kodwa mayeza eseza nebandla ezoqala umbuso wezulu ungena ekhweli ashela imhlophe. And that white horse is a reality. So that white horse is a reality. Yeah, lamahashi lawo yiwo lamahashi athathwe emahashini afana nse namahashi athatha uEliya. Okay. Kodwa amahashi asezulwini akwazi ukugijima emkhathini, angekho subject to the force of gravity. Imizimba yalamahashi ayi-operate with-natural laws. Nikhona bazalwane? I-operate kwi-high dimension lapho umthetho wala emhlabeni ungasebenzi. Yingakho-ke imizimba sothola imizimba njalo-ke umzimba uJesu avuka nayo emathuneni was the same body but changed, transformed, glorified. Yingakho wakwazi ukungena kuvaliwe. Ngoba ama-molecules alomzimba kaJesu emveni kwevuka engcwabeni ayingasafani nama-molecules ayingesenakubola. Wase kumzimba ongasaboli. iBhayibheli isho njalo lithi iBhayibheli ubona uma utshala izambane, ubona uma utshala izambane leli imbewu elishwabene. Yeah, mase lithela it is the same. Yabo? Potato.
but now transformed. Okay. Yeah. Uhlangana kwale potato eshwabene nomhlabathi kulethe transformation. Mase livela manje livela selifresh. Yabona bazalwane? Yeah. Now ukuguqulwa komzimba uma uJesu ebuye ezolanda ibandla kuzoba nenkazimulo lithi iBhayibheli okungaboli kugwinya okubolayo. Now kusho ngamanye amazwi mawufaka inhlama ebolayo ku-oven wenza ama-biscuit ngayo, umlilo noma ukushisa kwe-oven kwenza transformation yenhlama. Ifakwa kade inhlama ebolayo iphume ingama-biscuit anjani angaboli, shintshwe yini umlilo. Nathi uJesu Kristu mayifika kunento esoyigqoka egqoka imizimba yethu efana nenhlama, ishintshe imizimba yethu ibe imizimba efana nama-biscuit. Kusho ukuthi imizimba engaguqi. That's why uJesu lalela, that's why uJesu efe at the age of 33. That's why uJesu efe. So ayingafi nje haphazardly. There's a purpose. Number one, he died young so that we may live long. Oh, okay. Tell me what, he died young so that we may live long. He became a son of man so that we may be sons of God. He came down from heaven so that we may go up to heaven. He went to Hades so that we may go to paradise. He became a sin so that we might be righteousness. He was poor so that we might be rich. He cried, Eloi, Eloi, lama sabachthani, so that we may cry, Abba, Father. He carried the cross so that we may carry the crown. Now, in His coming for us and His coming with us. He's coming for us. He's coming for us. And you see there was much to honest. Yeah. Kwenda mangibuza ngithi mayizolanda thina ubeka unyawo phezulu mhlaba. Kwenza. Awufundela amaphezulu. Incwadi yokuqala baseThessalonika chapter 4 verse 16. Thessalonica chapter 4 verse 16. Funda sisi. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokolo. Inkosi uqobo uyokwenza njani? Yeah, yes. Ngephimbo lengelosi enkulu nangexilongo Yes. likaNkulunkulu. Yes. Nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Nabafileyo kuKristu bayavuka kuqala. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini. Thina sekhona abafileyo bakwenza njani? Abafe bekubani? BekuKristu. Kunomehluko wabafa bekuKristu nabafa bengekho kuKristu. Ukuvuka kwabo kuhlukile. Yes, kubeka. Sihlangabeze inkosi emoyeni. Senze njani? Kubeka. Kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Ikona nokho? Bebona inkosi ayinyatheli phezulu komhlaba. Ithina esihlangabeze emoyeni. Nyayizwa lo ndawo? But uma esezolanda thina uyalibeka unyawo lakhe phezu kwani uma ufunda uZakaria nabasingavulanga bafuna ukuthi uZakaria futhi uyalibeka unyawo lakhe phezu kwentaba emnqulu awuveze kancane lapha futhi uma ebuya la ngoba kuzoba kade uma ubheka la i-meeting place ibandla la ezulwini la the judgment of believers for works, which is the judgment seat of Christ. Lapho ke sobe samukela khona ngokwemisebenzi yethu sikwemqhele. And then lapha bese kuba i-marriage supper ziyadumala. Mushaka. Bathi la i-graduation. Sobe sikwemqhele ngokusebenza la umshaka.
And then after umshado uJesu uyabuya. Ukubuya kaJesu kubizwa la kuthiwa i-revelation. Uzobonwa abantu bonke. Amen. And in mayezala uzobeka unyawo phezu kwentaba yomnqumo, which is the Mount of Olives. And le ntaba nibona ihlakazeke phakathi isho njalo eBhayibheli ithi izovuleka phakathi le ntaba. Once uJesu abeka unyawo phezu kwayo izophuma phakathi. Niyangizwa? Yeah. Ngesikhathi uJesu ela esiphambanweni kwaqhamuka amatshe. Kodwa ngesikhathi in his first coming kwaqhamuka amatshe. In his second coming uzoqhamuka intaba. In his first coming kwazamaza umhlaba la kwaqhamuka amatshe kwavuma isotsha lathi ngempela lo kuyindodana kaNkulunkulu. Nilalele noma nilalele. Now, sisafunda amavesi athi the coming of Jesus for us. Lapha 1 Corinthians chapter 15 verse 51. He is coming for us. Funda verses. 1 Corinthians chapter 15 verse 51. Yes. Bekani ngiyanitshela imfihlakalo, asiyukulala sonke, kepha siyakuguqulwa sonke. Niyezwa nokho? Kuthiwa uthi umongcwele kumlomo kaPaulos uthi ngintshela imfihlakalo into enga-understandwa ingqondo yomuntu. Imfihlakalo wena. Izwe alikusho ukuthi alithi aliqonda li-understand aliyazi futhi. Uthi ke mina ngiyanitshela ke imfihlakalo. Usethini ke uma uJesu ebuya asiuthini? Mayikhuluma ukulala ukhuluma ngani? Oh, ngiya-understand. Benazi lokho ukuthi khona umehluko phakathi kokufa isilwane nokufa komuntu. Isilwane masifa sifa ukufa. Kodwa umuntu mayefa ulala ukufa. Tshela makhelwane isilwane masifa. Kodwa yeah, umuntu yeah, ukufa komuntu ukulala akona ukufa. Umuntu mayefa uyakulala ukufa. Ngoba uzovuka. Ingakho ethi uNkulunkulu ngoLazaro akafile ulele. Yesala umvusi. Why kuthiwa isilwane sifukufa? Ngoba ukufa kwesilwane is the end of the story. Yes? Ukufa kwesilwane is what? Yeah. But ukufa komuntu is the beginning of the story. In fact, umuntu mayefa usuke ephuma from time engena kwi-eternity. Yes? Ngithe? Yeah. Ngoba as long as esemzimbeni he is subject to time. Yonke into uyenza ejahe isikhathi. And umzimba wakho unesikhathi. La emzimbeni khona iwash. Ukushaya kwenhliziyo kulingana per minute kulingana namasekondi. Inhliziyo yomuntu i-normal rate yokushaya kwenhliziyo yomuntu is 60 times per minute. Mafuna ukuyiprova leyo nto ungethukile ungayonke into urelaxile bekusandla la ubuke iwash lakho cishe ukulingana ngokuhamba. Why? Ngoba umzimba womuntu usubject to time. Kodwa ngesikhathi uphuma emzimbeni usukuphuma from time ungena kwi-eternity. So ukufa komuntu is not the end, it's just the beginning. Now ngesikhathi usesemzimbeni you are preparing yourself for the beginning. And eternity cannot be measured by time. It's a timeless time. That's also timeless time. Yeah. Must ungena kwi-eternity into ngeke uyikale ngama-billions of years. Nama-trillions. That is why umzimba esewuthola njengoba ngithe uJesu ufe eneminyaka 33 ngoba uzobe kwi-measurement yomuntu azoba yiyo forever. Sizothatha ishape ka-33 years. Noma ngabe ungqotshwe kade ugogo uma uvuka uzothatha ishape ka-33 years forever. Hayi ngwana manizwile le. The fact ukuthi uJesu avuke afe ena 33 years avuke nalo mzimba same body. Wayitshela thina Nkosi ngabe sayifunda kodwa la. Wayitshela thina ukuthi ngoba wayengasivukeli yena uJesu kusho sonke wayengasivukeli. Wayivukela thina. Ngoba sangafela
wayefele yena wayefela thina. So uJesu mayivuka kwangavuki yena kwakuvuka thina ngaye. Ukuvuka kaJesu is miraculous because ukuvuka kwakhe is not rising up as an individual. Uvuka nesizwe eningi. Amen. Ngoba vele ufele isizwe eningi. So ithemba lokuthi sovuka uvuka kaJesu. Yes? Hallelujah. Now, sifundile ke lapha, ayisifunda isambulo chapter 3 verse 10. He is coming for us. Oh, asiqedanga lapha yes. Verse 52. Injili fishanga, yes. Verse 51. Dialogue 51. Verse 51. Bhekani, ngiyanitshela imfihlakalo. Asiyukulala sonke, kepha siyakuguqulwa sonke. Ngesikhashanyana, ngokuphazima kweso, ngecilongo lokugcina, ngokuba icilongo liyakukhala, abafileyo bavuswe bengenakuhola, thina siguqulwe. Yes. Ilale. Imfihlakalo esitshelwa yona. Kuthiwa asiwulala sonke. Asiwulala sonke. Kusho ukuthi abantu bazokhalelwa icilongo benjani? Bephila. Wenze ukuthi nje ukuthatha umasingcwabisane awuzumsebenzisa. Ngikhuluma nawe, ngithi kungenzeka ukuthi nje ukuthatha umasingcwabisane kune great possibility ukuthi ungamsebenzisi. Amen. Bosala ababili ke abangakhona bebona benza njani umasingcwabisane. Let me ngizoyiprove lento kusasa ithe kusasa sobe sikhuluma ngani kusasa about the size of the camel. Now sobe sikuprovela ukuthi sisho ngani ukuthi amehla amaningi angibona angibuka njenganje amaningi alamehla mangazange kube khona i-strategy or kwenzeka an accident ethile wahamba emhlabeni i-age yakho ithi wena uyisizukulwane sokunjesu wena uzogcwalisa leli vesi elithi asiwulala sonke. So bese kuprove ukuthi sikusho ngani kusasa. Ukuthi sisho ngani ukuthi ngibuka abantu abazobona uJesu ebuka. Labantu abangibukayo ngibona amehlo abazobona uJesu ebuka bengasanga baye emagcwabeni lapho. Unless ube kontenzekayo but i-age yakho ithi wena uyaqualify ukuthi ubone uJesu ebuya ungakafi. Uma ngabe ukuthi wena uzophila up to 70 years kungenzeka ungafiki na 40 uma ngabe una 30 njengamanje kambe no 20 years wenzeka ungafiki na 40 years uJesu ngalo. So kune generation uNkulunkulu akhulume ngayo wathi ayizodlula kungenzeka kangaka konke. Ngikhuluma bazama kune generation engeke idlule uJesu engakabuyi. Kune generation ezogcwalisa leli verse elithi asiwulala sonke. Ngoba i-generation kaPaul ilele yonke. Ma uJesu ebuya kuzofuneka yonke i-generation kaPaul. Nikhona bazalwane ivuke emathuneni. Kodwa our generation there is a great possibility ukuthi kuzobe kukhona abantu abazokhalelwa icilongo besaphila. Bese kwenzeka lezi zinto. Yabo ibhano leshayisile lapha. Ngoba kungenzeka ukuthi uJesu abuye ipilot kanti umzalwane. Bese kusala ibhano elibonela ukuthi lingaphili. Kungenzeka ukuthi lo umqhubo wemoto eshayisa la i-trucking umzalwane ngoba nange ndiza nayi imoto yoshayisa i-truck. Kuzoba khona i-commotion ne-chaos. Ngoba abantu bazobe beqhuba imoto ethwele petrol kanti umzalwane iphaparaze yodwa sihambile. Hawu niyayizwa into engisho? Bahlale lapha. Hallelujah to Jesus. Oh my God. Yeah. Now umbuzo ubilibile behind. Uma abazalwane bendiza kanje bekhuphuka nemizimba emisha ikhazimulayo. Ngoba lithi iBhayibheli mayibona aliso sofana naye. Soba nemizimba emisha. Imizimba engazomakhaza. Neno leza khona zoba singasayidingisalo. Namalo aphinde.
Njengoba umzimba esobanayo. Amen. Buka ke emveni kwalokho kuzokwenzekani? Kuba khona i-traffic jam ngoba imoto eziningi zomkhathi ishaywa abazalwane, ishayelwa abazalwane. Manje uma bephuma abazalwane kune-traffic, kuzophaphalaza ama-truck, phaphalaza iy'moto, ezinye iy'moto zingene emzini abantu. Ngoba izobe siyihambela yodwa umzalwane kade esensiwe, mhlambe uyayiculela la emotweni, kanti uzokhala icelo ngesadrayiva. Kanti uzothatha iy'kona, kanti lapha ekhona kunendlu, manje-ke andize imoto ingakalithatha ikona, sekufuneka ikhona yongena emzini womuntu. Ngoba kusekho umuntu vele. Yinto ezokwenzeka ine-true ngayo. Akubona inganekwane esitela esi-reality. Amen. Funda Revelation chapter 3 verse 10. Isambulo chapter 3 verse 10. Yes. Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami. Yes. Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami. Yes. Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami. Nami-ke ngiyakulonda ngehora lokulingwa eliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni. Yes. Now, ngitheke nganoma ngikhuluma la ngithi incwadi yesambulo it needs to be decoded ngoba yabhalwa ngesikhathi sokuhlushwa kwebantu. So ukuze banga-understand abaphathi baleso sikhathi kwafuneka incwadi yesambulo ikhuluma ilanguage abangezoyi-understand. Ngizwa lokho? Now, that is why incwadi yesambulo idinga umuntu ozoyifundisa ayidecode. Meaning ayivula amakhodi la khona ebese kuphuma nempendulo, aphume nencazo ezwakalayo. So mayikhuluma ngokulingwa la ukhuluma nge-persecution, ukhuluma nge-judgment ezokwehla phezu komhlaba for 7 years. Uthi ngoba ulondile nami ngiyokulonda, kusho ukuthi ngamanye amazwi I will keep you from the hour of temptation or the hour of trial, the hour of persecution and judgment which will be upon the earth. Ngikona mazona? Yeah. Njengako nginganiseke ngoNoah, uNoah noEnoch. uNoah before uNkulunkulu ehlisa ulaka lakhe lukazamcolo, uNoah wangena emkhunjini. Before uNkulunkulu ehlisa ulaka lakhe lomlilo eGomora, uLoth kwafuneka ingilosi yomlanda aphume. So ingilosi mele uJesu. Ukukhishwa kwaLoth eGibhithe, eGomora, kusho ukulandwa kwebandla likhishwa emhlabeni before uNkulunkulu ehlise ulaka lwakhe njoba ehlisa umlilo awehla uLoth eseseGomora kwaqala wakhishwa kuqala kwasekwedlulile emva kwalokho. Yezwa ukuthi ngisho now nathi ke before uNkulunkulu ehlisa ulaka lakhe phezu komhlaba ibandla lizohlwithwa before Antichrist avele emhlabeni as a leader ezozimisa izenzo uNkulunkulu ibandla lobe lingasekho. That is why ngishilo ngathi leli verse ezobe ichaza lento futhi. Ngiyeza masinyane bamisisa lokho onakho ukuze kungabi bikho umuntu oyakamuka umqhele wakho. Nezwa lonto. Now the church is waiting for Christ, not for Antichrist. Yes. Mayithi uJesu I'm coming. Ushuthi ke ufuna ifocus ethi ibe sekuzeni kwakhe. So we are not waiting for the coming of Antichrist. We are waiting for the coming of Jesus. Antichrist is waiting for us to live by the Holy Spirit. Yeah. Mawufunda incwadi yesibili yabaseThesalonika kuthiwa uvimbekile ukuthi angaveli until lo ovimbile azasuswa. Yeah. Ngezwe ngikhuluma. Yeah, iplani kaNkulunkulu, uNkulunkulu akafuna ukusibona siphila esikhathini esikaMpilo uKristu. But there will be those, so ichaza ke light window. There will be those who will make a mistake basale uma ngabe ibandla lifithu. Bese ngenxa yokuthi uNkulunkulu unomusa
Tshela makhelwane uNkulunkulu mamusi. Kunabantu abazokwamukela uJesu emveni kwemandla selihambile. But they will pay for that. Ingakho ubona babizwa kuthiwa ama-tribulation saints. Asho tribulation saints. Ukuchaza ngelight zokwilo. Bazongena bona noma bayiqede yonke le minyaka yolaka likaNkulunkulu phezu komhlaba. Kodwa bazonqunywa amakhanda. Uthi incwadi kaDaniel, umphenyi uKristu will prevail against them. Asho sonke prevail. Kodwa ibandla kuthiwa the gates of hell. Ngebandla likaKristu kuthiwa the gates of hell shall not prevail. But ama-tribulation saints kuthiwa Antichrist will prevail, meaning he will kill them all. And then laba asebenqanyula amakhanda imphefumulo yabo izobe isezulwini already. Bazobe bekhalela impindiselo yabo. And then uNkulunkulu uthi ezulwini, imani bekezelani nilinde ngoba abanjengabo abavuma uJesu njengalo nabo banqunywe amakhanda. Mawufunda incwadi yeSambulo 6 soyibona nayo. Yingakho manje bebuzwa kuthiwa obani lapha. Mina lokho ukuthi akuzwa akusithina lapha. No, obani laba abebethe ngezimhlophe. That's not us. Umakoti akabuzwa. Ngeke ukuthi uma ufika emshadweni umakoti engena ukuthi usuthi ubani wena. Kufanele sifunde ukuze nizwe ukuthi obani nokuthi bavelaphi nosiza abavela kulo lunjani bavela usizweni ongakanani kuthiwa olukhulu kanti thina sisosizini athi uPawulos lunjani lululana futhi olomzuzwana nozimehlo nathi siyadlula osizini kodwa lululana lungolomzuzwana obani bathi ziyacaciswa izinto. Wena awuzongena kwi-tribulation. Wena awuzongena kule judgment ezayo ka7 years ezoba buhlungu phezu komhlaba. Ingakho ngitheke ibandla lihlwithwa. Khuluma ibandla lihlwithwa la sekusikhathi esizima phezu komhlaba. Njengobona lezi ilwane. You see? This is false prophet. This is Antichrist. This is isithombe sikamphenyi uKristu. Akhuluma ngaso uJesu encwadini kaMathewu 24. Now, ibandla lobe selisezulwini ngesikhathi onakala la emhlabeni